Omusha ekuKristu. Thina sihlale phansi. uKristu uyinkosi. Ngicela ukufunda amazwi noma amavesi ambalwa evangelini esiqeda kulifunda namhlanje ekuseni. Ngicela nje ukufunda from verse 22 ngigcine ku verse number 25 bese ngigcina ngo 28. Bheka kwavela emkhawulweni yakhona owesifazane waseKhana waseKhenani wakhala wathi, ngihawukele Nkosi, ndodana kaDavide, indodakazi yami ikhwele kabi idimoni. Kepha akamphendulanga ngazwi. Base besondela kuye abafundi bakhe bemncenga bathi, mukise, ukuba uyakhala emva kwethu. Kodwa waphendula wathi, angithunyelwanga kwabanye kuphela ezimvini ezilahlekileyo zendlu yakwa-Israyeli. Kepha wayeseza lo wesifazane, wakhuleka kuye wathi, Nkosi, ngisize. 28 Khona uJesu waphendula wathi kuye, O mame, kukhulu ukukholwa kwakho, makube kuwe njengokuthanda kwakho. Indodakazi yakhe yasinda kusukela kuleso sikhathi. Kafushane nje bazalwane, ekuseni masesehla kule ntaba ngifisa ukuba ngikhulume ngesihloko esithi ukholo oluphikelelayo. Amen bazalwane. Hello. Hello. Nikhona bazalwane? Awutshela umakhelwane uthini bazalwane? Ukholo oluphikelelayo. Hallelujah. Ukholo oluphikelelayo. Hallelujah. Ngizwile isandla sakhe singithinta, ngizwile izwi lakhe Ayikho into ebuhlungu njengokuzwa umuntu okhalayo. Njalo na umuntu ekhala kukhona ababa nozwelo. Baba baningi futhi kakhulu. Abanye baba bancane cishe uma ngabe ekhala kuyena ngesimo ukuthi ukhaliswa yini kwabanye abangisicefe. Alibonga igama lenkosi. Yabona sengihambe ngabuka nje empilweni ekukhuleni kwami ukuthi ukukhala kuzinhlobo eziningi. Yabona na umuntu ekhala nje bangithi akabekezeleleki. Omunye wenza amasu okuthi aye kuye umbone emkhamfatha embamba. Nisekhona bazalwane. Omunye umbone emnikeza isayiduku noma ihandkerchief ukuba asule inyembezi noma enze amasu ukuba enze ngenye indlela ukuba amduduze. Nisekhona bazalwane esimeni esuke simkhalisa. Futhi akufani ukukhala kwabantu. Yabona umuntu wesilisa na ekhala omunye ziyaphuma inyembezi umuzwe equma equma. Nisekhona bazalwane. Emvama bayakhala nabo besilisa bamemeze babalise, kodwa emvama senganaka ukuthi yabona uma kukhala umuntu wesifazane ukhala ethi ekhala omunye abebalisa ukubalisa kwakhe ukwenza ukude upay attention ukuthi yini lena ikhalela kangaka umuzwe esebalisa ngayo. Nisekhona bazalwane. Alibonge igama lenkosi. Ekuseni nje ngifuna ukusho ukuthi bazalwane ukholo oluphikelelayo lunamandla empilweni yekholo. Alibonge igama likaJesu. Noma ngabe ikholwa lidibana nani, kodwa ma egcwele umntwana kaNkulunkulu ukholo ayikho into ekwazi ukuma phambi kwakhe angahluli kuyo. Alibonge igama lenkosi. Alibonge igama likaJesu. Lona ke wesifazane esizwa ngaye la lithi izwi likaNkulunkulu wakhala. Alibonge igama likaJesu. Ekukhaleni kwakhe uyabona mina angikholwa ukuthi wakhala ngoba eseseduzane nabantu abafundi bakaJesu ababehamba noJesu, kodwa wakhala ngesimo ayesuke naso ekhaya esibona egulelwa indodakazi yakhe. Nisekhona bazalwane. Ngoba akuveli ukuthi ubani wesifazane nalendodakazi yakhe, akuveli ukuthi iwubani igama layo, kodwa kuvela izimo zabo zombili ukuthi lo ukhwele ngamadimoni, ngakho kunina uyakhala akathuliseki. Nisekhona bazalwane. Lona wesifazane wagcwala ukholo eseyedwa endlini kwakhe ebona isimo, ngoba zikhona into ezingangabantu ongaya kubo ubabikele zona. Nisekhona bazalwane. Zikhona futhi izinto ezingangomakhelwane ongabatshela zona. Zikhona futhi izinto ezingangabangani bakho, oshomi bakho ophila nabo ongabatshela zona. Nisekhona bazalwane. Ukholo lakho malisakuthumela kubo kwanele lukuyisa kubo, kodwa kukhona izimo lapho khona isimo esikudlulisayo kubantu. Nisekhona bazalwane. Ngamanye amazwi bekumele sibe ngamakholwa afundayo ukudlula kubantu, ngoba abantu bengasikhalisa bezwe. Nisekhona bazalwane. Kunalokho uma beqeda ukukhalisa asuke aye kumakhelwane ayoshudwa babela ukukhalisa. Uyaluza udaba lwasegcweni Morgan yonke ukuthi wena ubukhala ngesimo esiwukuthi. Siqale phansi isililo sokuthi wena instead of uyakhulekiswa uyagamfathwa, abantu baphuza ngayo indaba yakhe amathiye. Akubonga igama lenkosi. Kodwa lo wesifazane angazi wayeseye kwabangaki. Ngisekhona bathandekayo. Kodwa lithi izwi likaNkulunkulu waya kuJesu. Wanele ukumbona uJesu ehamba nabo abafundi bakhe, ingceku zakhe. Ngisekhona bathandekayo. Underline lokho, wayehamba nabafundi bakhe uJesu. Alibonga igama likaJesu. Uma ehamba naye lithi izwi likaNkulunkulu kwezwakala izwi lokhalayo wesifazane. Luthi ukholo lwami wayengakhali nje okuncane, kodwa ukukhala kwakhe kwakuwukumemeza, ngoba uyezwa ukuthi ngendlela akhala ngayo lithi izwi likaNkulunkulu ungazathi laba ababehamba noJesu baba nokucasuka nje. Sekhona bazalwane. Akukhona bokuqala uma uJesu efunwa ngabantu kube khona abantu abama phambi komuntu ofuna uJesu. Sekhona bazalwane. Alibonga igama lenkosi. Kodwa lo wesifazane indlela akhala ngayo nangendlela ayememeza ngayo ekhala wayegcwele ukholo bokuqala. Okwesibili. Haleluya. Awuthi laba bahamba noJesu. Kusuka bona baya kuJesu. Ngisekhona bazalwane. Bezwa lesi sitefe sokukhala kowesifazane. Kanti sebeya kumuntu owrong uma lithi makamnenge athule. Ngisekhona bazalwane. Kusho ukuthi sebe late ngoba ukholo lowesifazane selumhambele phambili futhi enhliziyweni kaJesu sekugcwele ukuthi lo noma ngakamboni singakabonani kodwa uyangazi, ngoba zikhona izimo lapho khona okumele uthi ukholwa kodwa ubumazi uSimakade, umazi uJesu. Sekhona bazalwane, alibonge igama lenkosi. Lo wesifazane, lithi izwi likaNkulunkulu, waya ekhala. Ngisekhona bazalwane? Ndodana kaDavide, ngihawukele. Akaligwinyanga ngoba I don't think ukuthi washo kanye, washo kaningi up until azafike kuJesu. Kodwa engakafiki kuJesu uhanjelwa abantu abangabe bayamdonsa bathi nangu omfunayo. Kunalokho bayasuka baya kuJesu bazothi, "Nkosi, yazi manje usibangela isicefe lona, awumthulise, uba ngumsindi emva kwethu." Ngisekhona bazalwane? Bakhona abantu endleleni yakho yokukholwa abake beme bebona uyisicefe nento nayo nezinto ophathiswe zona, kodwa okwakho yiba yikhona eliphikelelayo noma ethi ukuthi kunami phambi kwakho, kodwa phikelela, yana kuye ngoba wena uyamazi. Alibonke igama lenkosi. Lona wesifazane sekushiwo lokho kuJesu, uJesu wakhuluma ngamazwi, waphendula ngamazwi apositive kulaba bantwana bakaNkulunkulu ababemncenga bethi angamthulisi. Uthi kubo, "Hayi, lalelani phela, angizelanga already made mina, angizelanga abantu aba-right vele kakade, ngizela abantu abakude noNkulunkulu, abantu abalahlekileyo, abantu abalimeleyo, abantu abashayiweyo, abantu abarejectiweyo. Imina-ke ngize kubo." Ngisekhona bazalwane? Futhi ozayo, ngathi wathi kuwe, ozayo kimi mina ngisoze ngamlahlela ngaphandle. Uyabona-ke, uma esefike kuJesu wayesefike kumuntu onamandla. Alibonge igama lenkosi. Lapho kwakukhona khona lonke usizo lwakhe ayingabe wayelidinga. Alibonge igama lenkosi. Uma-ke efika, lithi izwi likaNkulunkulu, sebesukile lapho, wasiyafika yena wayifikela mathupha. Ngisekhona bazalwane? Alibonge igama lenkosi, ngoba kubalulekile njalo ebathandekayo umuntu omusha ukuyiyela kuSimakade. Haleluya. Ungafani nalawa amakholo asendulo okwathi masibambe ivangeli, uma babekhonza besibona nje namaBhayibheli bethi, "Hawu, ningibeke nami." Ngisekhona bazalwane? Haleluya. Womthetho uNkulunkulu manje uyayiyela nawe, umukelekile ukuthi ubuyiyele. Alibonge igama likaJesu. Lithi ke izwi likaNkulunkulu afika lo wesifazane. Lithi ke manje izwi likaNkulunkulu esefikile, yabona isimo ashiye ekhaya silokhu sinjalo, asishintshile. Indodakazi yakhe ikhwela ngamadimoni, isimo sibi, kodwa ukholo lumenze wayishiya. Ngisekhona bazalwane? Alibonge igama lenkosi, ngoba uma ukholwa lugcwele enhliziyweni yakho nokholo, izimo ophambi kwazo neziphambi kwakho noma ngabe zibuhlungu kangakanani, kodwa uyinaki, ngoba kusuke sekukhona okugcwele enhliziyweni yakho okuletha ithemba, ngoba ukukholwa kuletha ithemba futhi kuziqiniseko ngezinto ezingabonwayo. Yabona, owesifazane wakholwa, wayishiya njalo indodakazi yakhe. Wakholwa ukuthi uma nje ngeke ngafika kuye, ngiyazi ukuthi khona into eyokwenzeka. Alibonge igama lenkosi. Wahamba ephushwa yilolu kholo. Ngisekhona bazalwane? Angisazi, angilazi izinga ayahamba ngalo eshesha ukuyofuna usizo. Alibonge igama lenkosi. Haleluya, haleluya. Wahamba waphikelela. Uma esefikile kuJesu ngaleso sikhathi, lithi izwi likaNkulunkulu wakhuleka. Alibonge igama lenkosi. Lithi izwi likaNkulunkulu samezanekayo wakhuleka. Uma ekhuleka uthi, "Nkosi, ngisize." Ngisekhona bazalwane? Uthi, "Indodakazi yami iyagula kabi, ikhwele ngamadimoni." Kodwa uyabona ukholo lwakhe aluluncane, ngoba ukholo oluncane lungabaza wayoyitshatha injalo ahambe nayo, kodwa wayishiya injalo, weza nayo ngokukholwa kuJesu ingasekho, kodwa ehamba yedwa. Ngisekhona bazalwane? Uma efika kuJesu. Nkosi ngihawukele, Nkosi ngihawukele. Kwasho ukuthi usesho vele kumuntu okade ekuzwile ukuthi lona okhalayo udinga usizo. Ngisekhona bazalwane, ngoba singakhala kwabanye abantu, kodwa masikhala kuJesu sikhala kumuntu oright. Ngisekhona bazalwane, singabalisa kubantu, kodwa masibalisa kuJesu sibalisa kumuntu oright okwaziyo ukubona idingo zethu singakazisho, singakazethuli phambi kwakhe, kodwa mase sifikile kuye yena uyayibona. Alibonga igama lenkosi, haleluya. Angeke nje lithi izwi likaNkuluNkulu uma esefikile lo wesifazane nge-28, uthi uJesu kuwe, "Oh mame, kukhulu ukukholwa kwakho." Ngisekhona bazalwane, haleluya. Ngamanye amazwi uJesu ubuyelwa yilento ethi impela lo wesifazane uyakhona, ngoba kwalale ndodakazi abalisa ngayo ayikho kwala. Ngisekhona bazalwane, alibonga igama lenkosi. Uyabona na, uJesu umyela ngokholo. Alibonga igama likaJesu. Uzokwenzela izinto ezimangalisayo empilweni yakho. Mhlawumbe ukayiboni kodwa yana kuye. Alibonga igama lenkosi. Yeka mawusenkingeni ukubalisa ngenkinga. Kodwa kudingeka amakholwa angezukuyinaka inkinga. Azonaka amkholwayo. Alibonga igama lenkosi. Ngoba mawunaka omkholwayo naye uyakunaka. Uma ubheka kuye omkholwayo naye uyakubheka. Akagcine ebheka wena kodwa ugcina abheke nezidingo zakho. Alibonga igama lenkosi. Lo wesifazane wathi noma enayo inhlupheko yalowo ingane yakhe ayigula, kodwa wathi nje mangifikile kuye. Alibonga igama lenkosi. Lo ungikhumbuze loyo wesifazane elithi izwi likaNkuluNkulu wake wagula iminyaka ewu-12. Yena ke lithi izwi likaNkuluNkulu wayeseyile echithile imali yakhe kwabantu abaningi. Nisekhona bazalwane, kodwa isimo sakhe sokopha nesifo sakhe ayenaso somopho asiphelanga, asinqamukanga. Lithi izwi likaNkuluNkulu kwaba ukuthi uma ngabe nje esuka kwakhe ethi nje uma nje ngengathinta. Nisekhona bazalwane, uma ephuma eyokhalweni lalunoJesu ulufika uminyaniswe isixuku. uJesu akakwazi ukumthola kalula, kodwa ngoba wayenokholo oluphikelelayo akazanaka abantu abaphambi kwakhe, waphikelela wathola intuba. Alibonga igama lenkosi. Wayibona indlela ingekho esixukwini, ngoba ukukholwa kuyakusebenzela kuphethe indlela ingekho ibe khona. Lo wesifazane lithi izwi likaNkulunkulu nangempela waphikelela. Lithi izwi likaNkulunkulu mefikile wathinta nje umphetho wengubo yakhe, isixuku sasihamba noJesu. uJesu lithi izwi likaNkulunkulu wama wathi, "Ubani ongithintileyo?" Bathi abafundi, "Kodwa Nkosi, uthini kithi? Sikunyanise kangaka, kodwa ungathi ubani? Sibaningi akasikugudlile." Ngisekhona bazalwane, wasethi, "Hayi, ngiyazi ukuthi kukhona ongithintileyo, ngizwile amandla ephuma," ngoba nasiya kuye ngokholo, siyabuye siya ngokholo olugcweleyo, ukholo oluphikelelayo. Akaboni thina kodwa uyezwa idingo zethu ayibone singakazisho. Lo wesifazane akazange asho ukuthi mina nginomopho, sengihambile kaningi ngihlupheka, kodwa wanele nje wabamba. Lithi izwi kaNkulunkulu wami uJesu wathi, "Ngizwile amandla ephuma." Ngisekhona bazalwane, amandla akhishwa yukhona, amandla kaJesu ukuthi nkuba seshethu kuyaphuma kwenkosi ukuphila ngokuthanda kwakho, kodwa kukhishwa noma ubani, kukhishwa umntwana kaNkulunkulu ogcwele ukholo oluphikelayo mina asuke ebhekane naso. Alibonga igama lenkosi. Phikelela, phikelela, phokophela, noma ngabe ukhona izimo eziphambi kwakho, kodwa yena wena yana. Alibonga igama lenkosi, haleluya. Omunye wathi uthi wathula usibangela umsindo, nenkosi ibangela umsindo kusukukhulu ukumemeza kangaka. Ungathi enhliziyweni yakho athi, "Ha, bona bayaphila, mina ngiphili, ngiyafuna ukuphila mina, ngiyahlupheka, bona bahlupheki." Ngisekhona bazalwane, haleluya. Alibonga igama lenkosi. Lona wesifazane waseKhenani lithi izwi likaNkulunkulu esefikile kuJesu wakhuleka, "Nkosi, isize." Mawusufikile kuye, say something, ungathuli. Alibonga igama lenkosi. Ukukholwa sigcina enhliziyweni abese ulikhuluma izwi ngokukholwa. Alibonga igama lenkosi. Mawusukhulumile izwi ngokukholwa abese uJesu enza izinto, akalindi kuba kwedlula usuku. uNkulunkulu esimkhonzayo, lithi izwi likaNkulunkulu kwaba ingaleso sikhathi. Kanti indodakazi yakhe yesinda. Alibonga igama lenkosi. Haleluya. Ngaleso sikhathi akatshelwanga ukuthi hayi, yabona ke, lindela iviki elizayo, isimo sobe si right. Hayi, akashongo kanjalo. Alibonga igama lenkosi. Akashongo, akabuzanga negama ukuthi, ngoba bese yasibuza igama, bani igama lekho kanje? Hayi, usibani bani esekuleyo indawo. Vele kuhle, kuyasebenza nangakubona omunye sisithi sicela impahla zakhe esiyithandazele. Nisekhona, bazalwane? UJesu akashongo konke lokho. Nisekhona, bazalwane? Akasho ukuthi ake sithandaze sivala amehlo. Nisekhona, abathandekayo? Ake sicimeze. Awusho ke, 1 2 3 in Jesus. Wathi uJesu, wathi akube kuwe njengokuthanda kwakho. Angazi uthandani, angazi ufisani, kodwa yana kuye. Mawusufikela kuye, say something. Mawusufikela kuye, khuluma inhlupheko yakho, khuluma udaba lwakho, yethula udaba lwakho. Uyayiwa kuJesu. Tshela umakhelwane, kuyayiwa. Mawusufikela kuye, say something kuJesu. Uthi, "Jesu, nalo udaba lwami, ulwembule." Haleluya. Akusizi ukuhlala nenkinga eminyaka empilweni yakho, ikuququthi kudla iziqede, kuphela nengakho yokufakaza ngoJesu, ngoba udliwa yinto. Lento ithi suka lapho khona ngokukholwa, shiya isimo sinjalo, noma ethi ukuthi sinjani. Musukulinda ukuba sibe ngcono, kodwa yana sinjalo kuJesu. Haleluya, haleluya. Yabona, wesifazane ngapreparanga. Akasho ukuthi angilinde ungenani sibe ngcono, ngathi iba sober, bese ngikwazi ke noma ukuyihola ngihambe nawo ngiye kuJesu. Sekhona, abazalwane? Kodwa siza sinjalo kuJesu. Asilindi izimo, asiyilungiseleli, asicabanga ukuthi konje konje, kodwa uma siya kuye, siya sinjalo. Alibonga igama lenkosi. Uma sesifikile kuye, uyabona, lithi uNkulunkulu wakhuleka. Angikholwa ukuthi wakhuleka, kodwa wakhuleka wambheka. Isekhona, abazalwane? Ngesikhathi embheka, izulu lalibheka ingane yakhe ekhaya. Uma sikhuluma ngendaba yomkhuleko, sikhuluma ukuthi umkhuleko namandla awo nokugcobo lawo kuyasandulela singakafiki lapho siya khona. Sithi sasifikile, uNkulunkulu abesilindile. Nisekhona, abazalwane? Ngoba umkhuleko wokholwayo, nisekhona, abazalwane, kukhona into yenzayo. UJesu wayazi ukuthi uNkulunkulu ngenza konke. Alibonga igama lenkosi. Haleluya. Yabona ke, uJesu uma esembhekile leyo sifazane, lithi uNkulunkulu, "Makube kuwe njengokuthanda kwakho," ngoba akekho ubheka kuye ajabhise. Uthi uDavid kumahubo, nabendulo babheka kuye, bakhanya ubuso babo, abajabhiswanga. Yana ke kubantu, abantu bazokunikeza izinto, singakulekeleli ngalutho. Abantu bazokuphatha izinto zabo. Alibonga igama lenkosi. Ngoba baba namhlanje bayaphathisana. Babodwa bakunikeza amanzi, babodwa bakunikeza intambo, babodwa bakunikeza amabhuku, babodwa bakunikeza amathawula namafutha, kodwa uma uya kuye yena, ukhuluma izwi, nawe akhuluma izwi kuye, khona into eyenzakalayo. Alibonga igama lenkosi. Haleluya, haleluya, haleluya. Lona wesifazane akuswakali ukuthi wake waya somewhere wayofuna imali ukuthi ngizoconsult uJesu. Hayi, wathi akaconsultanga mali. Uma nje usufikile, kathi ngesente lakho, ufuna uqobo lwakho, abesedila ney'nto zakho, adile nezolo lakho, ahlambulule impilo yakho. Haleluya. Ma usufikile kuye, ukhona umahluko. Alibonga igama lenkosi. Haleluya. Kufunda amanye ama-gospel ngale ndaba, lethi izwi likaNkulunkulu, wahamba lo wesifazane. Uma nangempela efika, wayefica isiphila indodakazi yakhe. Alibonga igama lenkosi. Haleluya. Angisazi isimo usishiye ekhaya, angisazi isimo esemsebenzi lapho uphindela khona kusasa, angisazi isimo naso obhekene naso, kodwa ke uye kuJesu, uthi, "Ndodana kaDavide, ngihawukele. Nkosi, ngihawukele. Nkosi, ngisize." Mawusufikile kuye, akasoze kulahlela ngaphandle. Simele ngenyawo, sithandaze. Ngizwile isandla. Selikhuluma. izolo. Njengoba udilika kule ntaba, ngeke impilo yakho isafana njengoba bewufikile, ngoba ufike kuye. Mawusufike kuye endaweni anayo uJesu, ubuyela isimo sakho sishintshile, awusafana nakuqala. Uma uzwile izwi lakhe njengoba hlabelela, wakholwa enhliziyweni yakho, lwagcwala ukholo, wahlangana naye, wahlangana naye, hlangana nesimo sakho, iyakholwa impilo yami sozifana izwile isandla sakhe, izwi lakhe likhuluma, ngiyakholwa, ngiyakholwa, ngiyazi izwile sakhe sithi izwi lakhe elikhuluma, ngiyakholwa, ngiyakholwa. Jesus, Jesus, Jesus. Sesiyathandaza. Ukhona nothi, "Nkosi yami, ngifuna ukuphokophelela, ngifuna ukuphikelela ngize kuwe. Sengifikile kubantu ngabalisa, kodwa manje sengifuna ukuza kuwe. Ngiyazi mangeke ngafika kuwe, sengizwile, manje sengiyakholwa." Ukhona noyedwa nje? Sesiyathandaza, sidilika kule ntaba, sesihamba, athi, "Nkosi nami ngisize, ngelekelele, nasi isimo sami. Ngiyazi usindisiwe, uphendukile, uyakholwa, kodwa kukhona isimo esempilweni yakho." Seze siqeda ubufakazi, akusakhulumeki, akusathandazeki, akusashumayeleki kwabanye, akusaculeki kwabanye, kuphela indumiso, ngoba kuba isimo phambi kwakho. Kodwa lesi simo esimphambi kwakho sibiza ukuba uye kuye. Ukhona noyedwa? Sesithandaza, sihlukana, thikele abathi, "Nkulunkulu, ngiza kuwe, ngiyakholwa."